Yeah, Mvelo. Kusasa kudlala iPirates neChiefs. Ususizandla phela ucashelana mfana. Mana kahle ukhululeka wenzani manje? Ikudlala iPirates neChiefs wemvelo kusasa. Isikole sothini? Bani ozowina? Nil. Yeah? 5-0. Isikole singaka. Ubani ozokora mfana? Mfukeng. Uzoshaya 5? Cha. Bani omunye? Ubuthum. Omunye? Police. Omunye? Bona labo nje ukuthi bazokora. Manje ke awuyesabi iChiefs? Cha. Nayo nje ithi izokushaya nayo ngo-10-0. Ngeke. Okay, siyabonga mfana. Siyabonga mfana.